Ukuzwa kabanzi ngesingakulindela kulenkulumo kaMengameli sixhumana nomhleli wezindaba ze-SABC zombusazwe uMzwandile Mbeje. Mzwandile, sikwamukele ezindabeni zakusihlwa. Ngabe yini esingayilindela enkulumweni kaMengameli? Sibonga kakhulu Thabile, sibingelele nababukeli. Nebala izwe lilindile njengoba sekuyisikhashana uMongameli engakhulumi nezwe, wagcina ukukhuluma nezwe ngesikhathi ehlisa izinga lokhu okuthiwa level 5 ebe ku level 4. Namhlanje ke kulindeleke ukuthi mhlambe njengoba usushilo ephinde ethi ukuxegisa kancane. Isizathu salokho ngoba naphezulu kokuthi izwe lizama ukusindisa izimpilo, kodwa okubalekile futhi ukuthi umnotho ungawi, ngoba uma ukuthi abantu ke bagcina bengasenayo into yokwenza, abasenamsebenzi, nalokho futhi kuyophinde kudale kumbe kubeke engcupheni izimpilo zabantu. Ingakho ke into azozama ukuthi ayenze uMongameli lapha ukuthi uzochazela izwe ukuthi ngabe yini edale ukuthi ethathe isinqumo azosithatha. Kuma nje siyaqagula nje asazi ukuthi uzothini, kodwa ke futhi mhlambe engucabangayo ukuthi ngoba uma ubheka Thabile izifundazwe azithintekile ngendlela efanayo. Izifundazwe sifana nesase-Limpopo kumbe esase-Freestata nesase-Eastern Cape ne-Western Cape ne-KwaZulu Natal azifani ncamashi. Mhlambe enye into uMongameli angahle ayimemezele ukuthi amazinga azongenzeka ukuthi izifundazwe kumbe ama-metros evunyelwe ukuthi ezenzele ngokubona kwawo ukuthi uma ngabe kubucayi esifundeni sakho thana uqinisa kancane, kodwa uma ubona ukuthi kulula thana ukuxegisa. Yingani na? Ngoba naphezulu kokuthi leli gciwane liyaqhubeka nokubhebhetheka, kubalulekile nanokuthi umnotho uqale ukuphefumula kancane, ngoba phela uma ngabe kuqhubeka ukuthi kungabi namnotho osebenzayo, izwe lizogcina futhi lisokola. Kuyothi kuphela unyaka sibe sesinenye inkinga entsha futhi inkinga yobubha nakho futhi ongadala ukuthi kufiwe. So uMongameli ngempela uzoba nomsebenzi onzima ukuthi ke ethathe isinqumo sokuthi yini azoyenza, kodwa ke sizokuzwa lokho ke esikhathini esingangehora nemizuzu engama-30. Thabile. Okay, sibonge kakhulu ke lo bekungumzwandile Mbeje besikhuluma naye ngenkulumo kaMengameli wezwe elindeleke kukhona kusihlwa nje.